Sanibonani, igama lami uLungile Khambule, ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje sizosebenza umphindwa wezibalo, phecelezi exponential expressions. Isibalo sethu sithi 4n onomphindaphindi ongu-1 bese sisusa u-2n onomphindaphinda ongu-0. Manje-ke kumele senzeni? Sithole phela ukuthi impendulo yethu izoba yini bangabe u-n ungu-1 futhi-ke u-n bangabe u5. Asiqale-ke ngo-1. Sizophinda sibhale isibalo sethu, kodwa-ke lapho kuno-n sizofaka-ke u1. Yabona-ke? Asibhaleke impendulo yethu ukuthi izoba yini? U4 ophindaphindwe ngo-1 futhi-ke lo 1 unomphindaphindi ongu-1. Bese-ke siyasusa. Kumele siqale ngani? Kumele siqale phela ngokuphindaphinda. Uyabona-ke? Phambi ukuthi sizosusa kumele siphindaphinde. Asiphindaphindeke. Sizoqala ngokuxazulula phela lo 1 onomphindaphinda ongu-1. Yabona-ke? Yonke inombolo enomphindaphinda engu-1 ayishintshi, isala nje injalo. Yabona-ke? Njengoba sengishilo kanjalo-ke u1 onomphindaphinda ongu-1 uzoyenzani? Uzosala phela akangeke ajike, uzosala angu-1. Yabo? Sesibhala-ke ukuthi 4 phindaphindwe ngo-1 bese sisusa u2 ophindaphindwe ngo-1 onomphindaphinda ongu-0. Manje-ke inombolo enomphindaphindi ongu-0 izosinikezani? Umthetho uthi weyiphindaphindi ukuthi noma yiphi inamba enomphindaphindi engu-0 izosinikeza u1. Ngoba ngabe phela le namba le inkulu kanjani, kodwa-ke impendulo izoba u1. Kodwa-ke kuyahluka-ke phela mangabe leyo namba phela ingu-0. Yabo? Mangabe leyo namba i-0 sithi phela i-undefined. Kusho ukuthi asikwazi ukuchaza ukuthi phela izosinikeza u1 noma izosinikeza u0. Njengoba sengishilo-ke ukuthi noma yiphi inamba enomphindaphindi ongu-0 izosinikeza u1. Impendulo yethu izoba yini ke la? U1 onomphindaphinda ongu-0 uzosinikezani? Angeke kujike, izoba u1. Uyabona-ke? Sesilula-ke manje isibalo sethi sesiyakwazi ukubhala-ke. Sicale ngani? Soqala ngokuphindaphinda bese-ke siyasusa-ke. U4 bomphindaphinda ngo-1 uzosinikeza 4. 2 bomphindaphinda ngo-1 uzosinikeza 2. Bese-ke siyasusa-ke. U4 mususa u2 kunezani? Kuneza 2. Yabona ukuthi sesiphendulile isibalo sethu? Asize-ke ku-n olingana no5. U-n makalingana no5 kulesibalo lesi uzosinikeza impendulo enjani? Ngakho-ke sizofaka-ke u5 esikhaleni saka-n. U5 onomphindaphinda ongu-1 uzosinikezani? Uzosinikeza u5. Thi ngibhale ngomunye umbala khona kuzobonakala. Sobhala ukuthi 5. U5 onomphindaphinda ongu-0 uzosinikezani? 1. Bese-ke manje sesikhanye-ke sizophindaphinda. Sithi 4 phindaphinda ngo-5. 2 phindaphinda ngo-1. U4 phindaphinda ngo-5 uzosinikeza 20. U2 ophindaphinda ngo-1 uzosinikeza 2. Bese kukhanye-ke sizosusa u20. Masusa u2 kuyosala 18. Nayo-ke impendulo. Ngiyathemba lokhu kusizile. Uze sibonane futhi. Bye bye.